Here before we've got Babu Sbia, our managing director of CWP, but the man is here, so I will allow him Babu Butike thing CWP, and I think for years now the company has stood on that pillar of being a family-orientated company. And on Monday, a family day, there's a national day, a family day. Is there anything maybe, of course, again, I think it's the duty of marketing at Aikaya to conjure something up, but is there any word Baba would mention to communities and families out there concerning even on Monday, there's that family day? Well, I think family is the biggest thing. You find everything in family. You find hatred, you find love, you find jealousy, you find death, you find life. So umndeni into ebuka kakhulu, and iziningi into othola khona. Umono uthola emndenini, uthando uthola emndenini, inzondo uthola emndenini. So it's everything in one crawl. But I would say mhlambe okwami nje ukuthi mhlambe isikhathi sesishayile whereby imindeni ifuna yazisana. Regardless of how there are differences, ngeze mhlawumbe ukuthi anizwani, but yazisana. Akwesibe naso lesi sikhathi sokuthi uma ngabe kulesi sikhathi lesi nje baba ama-holiday and then kuba i-family day on Monday. Nomuntu ongenalutho akabe nenovo lwakhe oluzozwakala ekhaya. Ongasebenzi organizele phela mhlawumbe kuhlanganiswe imadlana ethize kuthiwa hambe uyozama phansi nawe njengendoda. Odinga ukufunda esikoleni organize into ethize umndeni nje uhlangane ukwenza okuhlukile lokho ngoba sesidingana kakhulu futhi sisazodingana kakhulu ukuthi maqala as family. So everything starts within your family. Even shathuka umzonda kanjani umfweni akwekuthule leli usula mfowethu akwesibuyele back esifini sikama sibe inyamanye igazi linye bese sibuya siqhubeka phambili. Uma uthi nawo amandla ukulekelela umuntu wakini ungawafinyezi. Uma uthi nawo amandla nje ukubelela umuntu wakini ngabe umnikeza imali kapetrol, ngabe umnikeza imali yokudla la azobehleli khona ephansi emsebenzi. Angathi umuntu ephansi umsebenzi kodwa lambini. Akanayo imali yokugibela, akanayo imali yokuphila ama-CV kodwa uyasebenza. Akusho umonde lo muntu no, but akadle athole imali yokugibela uphanda aphande naye mase phantile naye asizobuni kanjalo nomunye ikiphele lento yobunja. Ubunja kaphele emndenini ngoba emndenini eminingi sibona ubunja esingabazi ufuswa yini. So mina elami lithi a family is a tree that occupies ama-roots awo wonke umuntu ophila leyo family. As we're about to say the slogan, Ubaba Mkhumbuzo ukuthi there's something Umzwakhe Mbuli recited some time back, uthi families are a cornerstone of a united country, and it's true. I think if we've got stronger families, we will definitely have stronger communities, and we are all about community empowerment. And through those communities, then it will translate into a very healthy, progressive country. But in any case, I think Abantu already managed to mention the slogan Salaikaya. So, think family, think safety, think CWP.